Thembelihle. Thembelihle. Akufani-ke nawe mntanami ukuthi ufike ungakhulumi nami awungibingeleli uthule uthe du. Yini kwenze njani? Kwenze njani Thembelihle khuluma phela Nkosi yami. Kodwa Thembelihle mntanami ukuze uthi angithandi ukunyusa umoya kuwena kodwa namhlanje ithuba lami nawe ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe ngikubonise mntanami yangizwa ngithi umzali wakho mina and uwena wedwa. Thembelihle lempilo yami uwe wedwa. Uza mntanami ngikutshele. Yabo mntanami umfana uma ekuthanda ngilalela ngithi umfana uma ekuthanda angeke aze akubeke isandla. Angithi uyalazi uthando lwami nawe. Wake wangibona ngikubeka isandla ngikushaya engathi awuphilile kahle ekhanda noma ngenzani mntanami. Kunalokho ngiqale ngikubonisa ngithi njengoba ngikubonisa njengamanje ngithi ngiyakucela mntanami umfana nje okuthandayo akaze wakubeka isandla asoze futhi. Thembelihle lempilo yami. Lokho engizokutshela kona njengamanje ngenza ukuthi ungaphindi ukukhohlwa. Umama uyakuthanda and ngenzela ukuthi ungamvumeli umfana ukuthi akoyise mntanami. Angifuni ukuthi ngelinye ilanga uyithole ususesizibeni esiminzayo esicwele ingonyama. Lapho singesikwazi mina nobaba ukuthi sikutakule khona. Ngiyacela mntanami angazi uzokwenza kanjani angifuni ukuthi ngelinye ilanga ugcine sengena mina nobaba wakho usuyithola ususesizibeni esigcwele iy'ngonyama esiminzayo. Sudingeka ukuthi mina nobaba wakho siphinde sikutawule kukona. Uyangizwa ngithini? Umfana uma ekuthanda mntanami angeke aze akubeke isandla. Umfana uma ekuthanda umbona nangezenzo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa ukuthi ngithini? Ndodana, uqhamukaphi nje njengoba usubuya umthunzi wenkukhu njena? Ukutokela eligala wena lokhu uthi yenzani? Mbemane. Hawu kodwa mfana wami. Ngaze ngalamba yazi senginamaviki ngakucima ukudla. Sacela ungenzi into yangasethunjini kabi. Lahlaba laphukela. Uzosukuma ngozenzela ukuhlukana namphathi. Ungitshele, ungitshele mina loo nto. Wandike ungitshele loo nto. Qinisa. Yazi umuphi umuzi lo wakho ndoda. Usahlulwa uyihlo. Eh? Kubalulekile ukuthi uhloniphe uhlanganywa. Ukuze insuku zakho zande ezlo. Ngiyacela ndoda. Cela ungenzele okuhle. Wandike ungitshele leyo nto mina. Ungangitsheli mina leyo nto wena. Wazi ngokuhlonipha wena. Wena hlula wena leli khaya leli. Wahlula wena usenze sibe umndeni. Wahluleka wena. Ungibone nje mina ngiphile lempilo angithandi kungenxa yakho wena. Wasuka waya le eGoli ondonga ziyaduma uthi ufuna ikusasa elingcono. Uthi ufuna impilo engcono. Wafika le wathola iziqwa umgaqo. Wawukhohlwa uma walingitshela leyo nto mina wena. Umama kungenxa yakho ukuthi angene le egodini. Ukazi wena indaba nathi wena. Ukaze wena ngelodi lami usikhathalele wena sinomfowethu. Ukazi mina indaba nathi ukuthi silela hleni. Uyakwazi umzima wena usitholise wona thina. Dad, angisakwazi ngisho ukuzenzela nto. Angisakwazi ngisho ukuzifunza lokhu nokudla angisakwazi ngisho ukuzidla. Ngisho ukuya toilet endlini encane angisakwazi ndoda. Lapha angisenzanga. Akusokulima nje. Angitsheli leyo nto mina. Angitsheli leyo nto. Angitsheli leyo nto. Ajwayela. Ajwayela manje. Sikuhleleka lokho. Hey bo. Nikonene la. Umuntu ulambile kudliwa nolethu. Mphuthu, Ukuthi sanibona yabo nje uma ungena emnyango sanibonani njani. Maku kwakona nje uthi ngibuthi kudliwa nje ubunika ugudu phu. Mntanami konakalaphi? We. La ngikudinga khona khona ngempela baba. Awukaze waba nendaba wena. Awukaze wena wayihlupha ukuthi thina silala dlini. Angisayiphathiki kamama. Umama nje wathola umhlabathi ngesifuba kungenxa yakho. Yini wehlosile baba? Ukuthi usileqasa. Kanti ngalutho ayikhona mntanami. Nokuthanda izinto. Thina besilele singadlile thina. Umama waphelelwa umsebenzi. Sabe inhlekisa thina lemphakathini. Konke lokho baba, konke lokho baba. Wena ukaze uba nendaba nabo. Ukufona-ke nje baba ubuza impilo. Bekumele ngithole izinto nesikoleni. Bengingakwazi ukufinyelela anginababa ngihlale. Mntana, akusiyona indlela yokukhuluma mihlo. Yazi mntana. Ungitsheli leyo nto mina. Yonke ngoba yonke into ephansi ngezandla zakhe iyashabalala. Okwenzekile mntana. Singabe sakubheka. Kepha sibheke kusasa. Asibheke kusasa ndodana. Ufuna ukuphila njengawe mina. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iinsuku zakho zande ezweni ngaphandle kwayihlo nonyoko mesabandla mesadlanhlamba ngeke kube lutho. Wena baba usahluleki sendoda uyinja umgodi wenja uyazufa futhi uyinja futhi usufile usubile ithona ulale kahle baba siyokukhumbula kwelisayo ndlelanhle ngiyayibonga baba ngiyabonga ngiyabonga Xolisa, kwenzakalani? Ngaphezulu aqhubisana nobaba. Wenze njani? Awubambe lapho mfana. Awuyibambe lapho. Awukwazi ukutshela ukuthi ngibambe lapho. Phezulu ubambe Ubambe lapho nje mfana. Awukwazi ukutshela ukuthi ngibambe lapho. Ubambe lapho. Sabantu abadala. Uyazi ukuthi wenzeni. Wenzeni ubaba? Ubaba egula, wenzeni ubaba? Ulala nake mfana wami. Lo baba lo mbiza ngokuthi ubaba wakho. Wenzeni ubaba? Lo uyihlo wahamba wayenkwando ngazi yaduma. Wayafuna umsebenzi nje ubaba. Emaqandeni. Kanti uphasa kanjani esikoleni? Kungenxa yakho lo mfowethu ukuthi umama athole umhlaba Kanjani? Ayikho leyo nto uma ubulala isifo senhliziyo, hayi ngoba ebulawa ubaba. Ayikho leyo nto baba, iqiniso leyo nto. Iqiniso lento engizwayo baba. Yini esiyohlala phansi ufuna ukuzwa iqiniso mina. Tshela usabe. Baba ngifuna iqiniso. Ungayona inhloso yakho uqonda ukuthini baba ukuthi uma ngayona inhloso yakho? Mfowethu ngizokutshela-ke mina ngoba shuthi yena uyahluleka ukutshela. Mfowethu, kungenxa yakho ukuthi siphile le siphilayo. Unje nje nje kungenxa yalo. Mfowethu, uyathanda uthande. Injalo nje lento. Ngiyaxolisa ukuyaxolisa ukuthi uthole kanje lo daba. Kodwa konke kuyiqiniso mfowethu. Baba usahlulekile. Nawe Mxolisi uma ungifihlela sonke lesi sikhathi. Nawe Mxolisi sonke lesi sikhathi uma ungifihlela mfethu wazi iqiniso. Awona inhloso yami ndoda. Ngiyaxolisa. Thola kahle sigcwele. Nkosikazi, ndodakazi, isapholisa amaseko. Lo lo ntombazana kumele ahlukane nalo mfana lo. Akukho mjolo la uzokwenzeka. Baba, ngesikhethele ingane ngey'nqumo zayo. Inhliziyo ayiphakela sengiyikhethile. Inhliziyo yakho ihamba iphaka iphaka iphaka. Iphakela bonke labo sikhotheni abagcwele la elokishini. Ihamba iphaka iphaka iphaka. Iphakela wonke lama parade, bonke labo sikhotheni abadakwa insangu. Isapholisa amaseko. Lo lo ntombazana kumele ahlukane nalo mfana. Akukho mjolo la uzokwenzeka. Ndodakazi, kumele ahlukane nalo mfana. Zonke izinto kumele zenziwe ngendlela. Kodwa baba, Nkosikazi, lugotshwa lusemanzi. Yabona Mxolisi mfana wami, awulona iqatha engingangibindi. Asengibinde wonke amaqatha, kodwa hayi wena mfana, ngeke ngihlulwe wena. Yinto ozoyichaza, uchaza chaza ini? Mingaki iminyaka wahamba lana? Ngiyoqhamuza ungichazela. Awuchaze ngizwe. Ngemzondo le mfana baba. Ngothatha konke ngokwakhe, ngikwenza okwami, ngenkani. Efasek wena. Khuluma into ongazazi.